I-Vodacom July ngeminye imijaho emkhulukazi eAfrika. Uhulumeni uhlomula ngaphezulu ka-700 million amarandi ngonyaka ngemijaho, kuphinde kuhlomula abantu ngemisebenzi ebalelwa ku-11,000. Ngenxa ye-lockdown ezinye zeindawo zokudlela eMlazi kwaMax's Lifestyle beyinikwe ilayisensi lokugembula. Wonke umuntu kumele afike egqoke imaski, akekho ozovunyelwa ukungena mengayikuphakanga. Sinezinto zokusanitizer egate-ini mungena. Abathandi bengqephu bathole ithuba lokukhangisa ngeingubo ezinhlobonhlobo ehambisana nomongo weDurban July. Kwenzeka konke lokhu nje amahashe bekadulisana eGreyville kanti namaphanda bengayibekile phansi ezama inhlanhla. Mina ihashe lami nje engilithembe kakhulu do it again. Ngoba uye wawina ngo-2018, wabuye wawina ngo-2019 kuDurban July. Futhi namanje nginesiqingi ngiyabona ukuthi uzowina futhi ngizwe egazini. Mina yami i-twist of fate noBelgarion. So mangifunda ama numbers wabo ikhethe wona oyi2. Abahleli bomdyarho bathi nakuba belahlekelwe likhulu kulonyaka, kodwa ke baqinisekisile ukuthi umuzwa weDurban July ukhona kubantu. We are going to be posting substantial losses this year. That's not just because of the situation now. Obviously, we had the lockdown for 2 months where we didn't race, and there is a lag effect. Abahleli bathi bayithemba ukuthi lo mdyarho uzobuyela esimweni sawo eminyakeni ezayo. Eindaba ze SABC nginguvusi Khumalo eMlazi.